la la Happy birthday guys. Kininaraga Sete. And be happy. And be Yo, Sakurai guys. Happy birthday, Maru. Happy birthday. Hi, Mshana man. Mshana lang with Okay guys, today is June 16. Si celebrate June 16 si Youth Day, usuku labantu abasha. Sibungaza labo bantu abasha abalahleka noma abashona ngalesikhathi lesi balwela inkululeko. Njengoba namhlanje sesi-free, into ke kumele uyazi ukuthi wonke umuntu omusha ngiyafisa ukuthi enze umlando, aqophe wakhe umlando ukuze naye uma angasekho emhlabeni simkhumbule ngamagalelo akhe awenzile esaphila emhlabeni. Usuku lelo libaluleke kakhulu, ngabe ukhona nezihlobo zakho nabangani bakho othandiweyo wakho lapho uku-celebrate khona uJune 16. Hlanganiswa khona abantu abaningi, abantu abasha baningi, abanye abantu abasha aba-celebrate ngazo, abanye Happy birthday guys. Kininaraga Sete. And be happy. And be